Hayi namhlanje ngizokhuluma ngodaba olukhulu kakhulu madoda. Ngibazwile abantu bekhala bethi King Bhaka akawungene phela Nkosi yethu kuma details. Sifuna ukuqonda ukuba mangabe sisupporta indaba yokuthi isimemezelo esishiwe former president ngendaba yomkhonto wesizwe. Siyazi Nkosi yethu ukuthi awushaya eceleni manje Nkosi yethu yasirobha kade befona abantu bathi yabarobha. Angingeni kuma details ngilokhu ngidiza phezulu cha bafethu ngithi angimphendule nonke kanye ngoba kufone ngishabade ngibahloniphayo abakwi level ephezulu zepolitiki yabo. Angiqale ngini understand this bafethu. I am not a politician and I know nothing about politics. Lokho nje please understand yonto. I know nothing about politics. Angifuni mangikhuluma la bese uthe uKing Bhaka uyayazi politics cha. Into enginenhlanhla yayo ukudonsa izinto ngokwama spirit. Kanti ngenhlanhla nepolitiki ilawulwa ama spirit. So uma mina ngiunderstand spirit, shooting understand izinto ezilawula ipolitiki. Mina mangichaza ngisuke ngichaza ngokwama spirit ukuthi njengamanje enza nje azokwenza nje bese enza nje. Izingqinamba ukubone makuthiwa uthi uyothwala masufike unikwa izingqinamba ekuthwaleni kuthiwe ke ayike kuyakuphoqa ndoda ukuthi njalo bengabe kuphela u6 months ohlaba yabo. Normally awutshela usuku uzohlabelana thi hayi ohlaba mhlawumbe igome ezo2 njalo yabo. Usuku uzohlabela lama spirit osuke unikeze wona. Yini ama spirit inoma yini esebenza ngokomoya engasebenzi ngokwenyama uyabo. So ama spirit ayahluleka ukuzibonakalisa umsebenzi wawo uma ezohamba ngokomoya kuphela. Ingakho ama spirit ekwazi ukusebenzisa nanoma imuphi umzimba womuntu. Njengoba manje ama spirit ephezulu njengoba kuthinteke igama lika Jacob Zuma. uJacob Zuma ama spirits ayamhlonipha. Lokho mina ngaqala ukukhuluma kade ngangisho lento even ekuqaleni ngangilongishilo ngithi uJacob Zuma ama spirits ayamhlonipha. Angiphathi lawa amaqabane alala ashona. Ama spirits nje uJacob Zuma ayamhlonipha namadlozi abantu uJacob Zuma ayamhlonipha yabo. Kakhulukazi futhi labantu abasuke benemfuno ezifuna zize kubona ngqo okwabantu abamnyama uJacob Zuma ayamhlonipha because ayambona ukuthi ngempela uJacob Zuma uyilento ama spirits afisa ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha akhe emhlabeni yabo. Nami nje uKing Bhaka khona amaphutha ongathi umuntu bekhamo athi hayi King Bhaka wrong la nala akufanele kuphike lokho kufuna ngikuvume mase ngiyakulungisa kuphela yabo. So njengoba uJacob Zuma ngichaza ngithi umuntu wama spirit. So ama spirit lento iqondanile yabo. Konke kuthiwa ukuqondana kwezinto. Vela abantu kunezikhalo eziningi abangazi ukuthi bazokhala kubani yabo. Abangazi bazokhala kubani sekuyaqondana ke uJacob Zuma usememezela ukuthi uzovotela uMkhonto wesizwe. Then automatically amadlozi abantu because abantu nabo bayiphethe abantu bonke abayiphethe abantu baphethe amadlozi abo. Yingakho mina noma ngikhuluma ngomakhandakhanda ngikhuluma ngawo kodwa ngisuke ngiacknowledge idlozi ohamba nalo. Yingakho noma ngimela abantu ngisuke ngilwela abantu namadlozi abo ngize ngisho ngithi leyo malo nayo akuyona yakho yedlozi lakho yabo. So no Jacob Zuma bengabe memezela ukuthi uzojoyina uMkhonto wesizwe. Then amadlozi abantu avela vuka. Ama spirit amaqabane alala avela vuka. Enze njani? Ayamazi phela Jacob Zuma. Uzabalazili ayamazi. Uzabalazili akawazi unganyakazi bengabe nyakazi. Ayamazi futhi ukuthi umuphi avela inyaka zakhe ngesimemezelo phela. Ngesayisimemezelo ukuthi ngizovotela. Akakasho Jacob Zuma ukuthi njengamanje ngithi wonke umuntu le khona kaphume phumani uzani zovota kuzoba nje kube nje. Akayenzi manifesto usathe nje ngizovotela automatically avela inyakaza lama spirit. Kwanyakaza ngishaya amaqabane kwaphazamiseka ngishaya amaqembu ekade eyibona esesithubeni elokuthi kunabantu abazobantshontsha here and there ukuze kungene lapha emaqembini abo yabo. So ngithi ake ngichaze kahle le nto leyo. Mina njengomuntu oyinkosi ongavumelekile ukuchema
kodwa engivumelekile ukuthi ngimele iqiniso ukuthi iqiniso lifavor bani as long as kuyiqiniso kumele ngilimele ngoba mina mangikhuluma ngisuke ngikhuluma ngento isiphetho sayo esisoba njalo mawukuthi ungaka understand please ngicela ungilandele kahle mina noma yini mangithe izokwenzeka isuke izokwenzeka njengoba uJacob Zuma ke esenyaka sama spirit amanye ekadelele amanye ekade kulambele lokhu amanye ekade kufisa lokhu anyakaza avuka azikwazi ungakhona ingqinamba khona ingqinamba ezoba khona ama spirit azozenzela wona zona bekhona ingqinamba ezokwenza mangabe sekukhona impikiswano yabo sekubangwa izikhundla ukuthi ubani uzongena lana nozongena lana kunempikiswano sazovuka zibizwa ke ingqinamba ama spirit azozenzela ezinye ingqinamba uyazi uJacob Zuma uhlakaniphile kuzomela zenzele ezinye ingqinamba uJacob Zuma kuzoba yezakhe kuphinde futhi kube yingqinamba ezobe seyibhekene nabantu ke manje abantu sebefuna ukufeza indloso zabo kwaphela abantu akubona abandawonye ziningi into ezizazokwenzeka uyabo so okwamanje kusathiwe nje nathi igqebe lizovotela akakenziwa lutho akakabi khona ngishilo khuzana ileadership yana akakabi khona akakenziwa ngisho manifesto yana akakenziwa nothing sathiwe then abantu baqala abanyakazi inini khona la amandla ezophazamiseka khona uma ngase kwenzeka imistake ngiyayixoxa le ndaba because ngiyabona ukuthi imoya ivukile and ne-team engiyaziyo yalapha ya edamini nayo ihambile kodwa ke ngisho ngathi by Tuesday izobe sibuyile ngoba vele insuku zikaChristmas lezo izobe sibuyile lapha so yini ezokwenzeka mina ngikhuluma into engiyenzeke mina mawunyaya futhi la ukhona fourth yini ezokwenzeka into ezokwenzeka nansi uma ngase uJacob Zuma angafaki ikhanda lakhe ukuthi okay uMkhonto Wesizwe upresident uJacob Zuma uma ngase angafaki ikhanda lakhe uma ngabe sekwenziwa ama elections angafaki igama lakhe izothi ukuphoxeka ipower nakuba mayiphoxeka ngeke isho ukuthi hayi ngiyayeka kodwa ikhona eyophoxeka ibisiyaduba ithi awukanti yabo engase angafaki ikhanda lakhe kodwa beke wafaka ikhanda lakhe waba icandidate webabo so njengamanje wonke amaqembu aphikisayo awathandazele ukuthi uJacob Zuma angafaki ikhanda lakhe kuthiwe vote uMkhonto Wesizwe mase kuba uJacob Zuma icandidate ngoba beke kwaba naleli yakhanda konyakaza ngisho ama spirit asemanzini ngoba yinda ngesibalekele ukuthi uJacob Zuma uthe ukuba nezingqinamba engene ephuma enkantolo imimoya ayithandanga leyo nto leyo including mina myself ngithandanga leyo nto beke walifaka ikhanda lakhe kulento uMkhonto Wesizwe kobe kushubile okokuqala lokho okwesibili noze nakhohlwa madoda nginisikela inje ngoba inje okwesibili ngicela ukuxwayisa iANC because inhlangano ezweni njengoba mina ngachaza ngathi angivumelekile ukujoyina ipolitical party njengoba ngumholi ngivumeleke ukuqwashisa mase ngibele iqiniso okwesibili iANC ingadlala umbalula umbalula uhlakaniphile kodwa ngokwelevel yakhe kusebenza any level njengamanje ama spirit ayilawula wona ezinto ayifuna awu interfereish nabantu uma ngabe into abakhulunywa ngayo usayinto abafuna ukuyizwa you don't interfere wena uyarelaxa ubhekile ubuholi masungena through that loophole awukwazi uvela uqhamuke uzogceka into bonke abantu bethi sithi siyayizwa uyalinda ubhekile ubuholi yabo so into engithi mina yilinde iANC ayingatatazeli ukuthi ithi iyamxosha uZuma ukuthi abe ANC ayingatatazeli ayilinde ngoba sofika isikhathi yenzeka lento nakwiCope ma understand ipolitiki uzoyikhumbula iCope sonke kuformwa iCope sasinesiqiniseko sokuthi ifonywa
kodwa uformer president uThabo Mbeki is there. Nangampela kwalindwa lapha safika isikhathi sama candidate kwangabekwa ikhanda lika Thabo Mbeki kwathiwa nayi ANC ayifunda ungatatazela ayime ngepishi ayime ngokukhuluma ayiyekela uMkhonto Wesizwe wenze ngendlela yawo njengamanje uyekela uMsholozi enze ngendlela yakhe kuzothi mase kubekwa icandidate vele ngekakwazi uZuma ukuthi abe icandidate uMkhonto Wesizwe ebese ANC yilapho ke la khona kuzoba ne decider bese ngiyadabuka bandla ngidabukele amanye ama-political parties especially i-EFF shem njengoba ngiyikhonze kangaka because umsebenzi ewenze KZN mkhulu kodwa kusho ukuthi awuphazamisekanga njengoba sekufuna uMkhonto Wesizwe baningi kakhulu abantu besebethi bayovotela i-EFF ngoba bedinwe into ezibadinile abajikile manje esebeya kuMkhonto Wesizwe kanti bisisebenze kakhulu i-EFF amandla kaMalema besesebenza kakhulu kodwa ngoba vele nawo uMalema unepower ngekubonakala umonakalo kakhulu kodwa into ekumele ithandazele iEFF i1 ukuthi uMsholozi bangayenzi irally yabo ye launch and manifesto ngomhla ka4 February le KZN ngoba uMalema umemezela ukuthi uya eMoses Mabhida ngomhla ka10 February la eKZN uma ngase uMkhonto Wesizwe wenza irally noma imanifesto before iEFF lokho kobe kusho ukuthi iEFF ayive izophazamiseka ngoba iwa kanye inombolo eyesibili iskeli uma ngabe sebeyenze before aboMkhonto Wesizwe yonke ifocus yonke social media yonke itrend iyothathwa uMkhonto Wesizwe abakwazi umhla ka4 benze yabirali eMkhonto Wesizwe ngomhla ka10 yenze eyayi EFF ngoba after uMkhonto Wesizwe amaphepha social media ama influencer ama trend ayobe gijima nento ezobe yenzeke kuMkhonto Wesizwe ida yinhle noma yimbi kodwa kobe gijinywa ngayo so akwazi and amandla kaMalema futhi ekwaziyo ngoba ngeke ngawacheka akuwona la athi mawusuthe uyayenza into phinda uhlehle futhi ngoba sewusatshiswe into ethile amandla kaMalema athi foselela noma kunjalo into ebe challenge ngangilo ngisho ngithi uMalema amandla akhe ngiyawabona kodwa amandla kaZuma futhi ngiyawabona inkunzi zombili lezi Malema noMsholozi zinkunzi zombili kodwa uMsholozi ngoba vele uyinkunzi aphinda abe mdala aphinda abuye ko-exile aphinde kube namaqabana ashona ugcina eba namandla angaphezulu kaMalema uMalema bese efola njengendodana kuMsholozi so mangabe kuzobhekana uMsholozi noMalema hayi umhlaba ungashuba kanye kufakela ulwatha umhlaba ungashuba uyabo then bese kuthi amaqabani lawanana uMkhonto Wesizwe njengamanje ubhizi uthwebula amaqabani ukuthi awasupport uMkhonto Wesizwe lawa alala kuyenzeka nawe bengabe unabazali bakho noma unehlobo zakho noma unabantu uhambe uyothwebuthi idlozi alibheke wena njengamanje amaqabani alwe under ubuholi beANC noma ama-comrade ANC ayathwebuleka njengamanje as I speak ayathwebuleka inqwaba yawo azosupporta noMkhonto Wesizwe ayathwebuleka njengoba ethwebuleka kusho ukuthi uZuma uzocounter kabili uma igcini iphasa le process ukuthi wonke amaqabane alele aseyaba uMkhonto Wesizwe kusho ukuthi ucounter ngokuthi unamaqabane alela umsupportayo unalamandla ahamba nawo yikho ngithi lento ake ngiyicacise kahle namhlanje because kade bengicela abantu bethi ngibhaka ake uyikhulume le ube deep ngokwe spirituality sayo because siyakholelwa kuwena and we need to understand lento more in details sengithi mina njengoba kuthwebuleka amaqabane eza ngapha ayabona ukuthi after ama-elections yini into ezokwenzeka yiziphi izikhalo zabo ezophindwa ayabona amaqabane futhi amaqabane alala understand isystem ekusetshenzwa ngayo ipolitiki ukuthi ipolitiki ihamba kanje uyabona so sengithi mina ke into futhi engeke yenzeke ngibazwile abantu bekhuluma ngithi ake ngiphendule
into angeke yenzeke mhlawumbe ngimqinisa idolo la ngibazwile abanye bethi uDuduzani uyena owumholi welokhuzana cha mhlawumbe angini-understandise ngomsholozi nepower yakhe ipower kamsholozi ile power enkulu ethi abantu angabazali enyameni nabantu abazala enyameni bayafana kumsholozi akukho ukuhluka ukuthi ingane ngizalayo lezi ingane zepolitiki lezi sometimes ezepolitiki ingane izona eziphambili kumsholozi edlula lezi ayizala enyameni konje ngoba ngitshela mfethu ugcwala ngiyakufakela sometimes ezepolitiki ingane ilezi zidlula lezi ayizala enyameni ingane ayizala enyameni ingathi baba ngicela ukukhuluma nawe ngo4 athi umsholozi ngizobe ngiyibhizi nepolitiki noma neindaba zomsebenzi mntana ngeke ngize ngikwazi mase kuqhamuka umuntu epolitiki athi umsholozi ngicela ukubona ngo4 athi umsholozi okay you can come noma kuqhamuka umuntu okhalayo onesikhalazo esithile athi ngifuna ukubona baba nginenkinga kanje athi umsholozi you can come ingane ayizalayo ithi ngicela ukubona baba athi amkhulume nonyoko amkhona onyoko okwamanje so okusho ukuthi bangabe bethu abantu ubaba umsholozi ubaba ngempela yabo so that is why ngithi mina lento angidonsi ngokwepolitiki angidonsi ngokuchema kodwa ngidonsa ngokuqwashisa ngiqwashisa ama comrade ethu njengamanje ANC ngoba nginabalandeli abaningi abayi-ANC engibahloniphayo engeke ngivume nabo ukuthi ngiyela ngithiwa bagaxele noma benza ama mistakes azogcina ephoqa ukuthi thina sisebenze kanzima sizama ukulungisa ngithi mina abamiye umsholozi ngamanje bangaloko ukuthi bamjahe noma ingane abamiyeke abarelax kuzofika isikhathi la kumele khona ngene ama candidates la kumele khona kuthulwe ama leaders mase kumele kuthulwe ama leaders kuzolinda futhi engajaha uMkhonto Wesizwe kulokuthiwa ubani upresident wenu engathi khona ukukwaletwa liyonto cha njengoba nje khona into ekuthiwa baba ukuthatha umyalelo abantu bagijima nomyalelo osushiwo umsholozi wathi ngiyovota ngabo babambe umyalelo babambe ulizwi abantu njengamanje awukwazi ukubaxeka ngaleyo nto abantu ukuthi bawubambelana ulizwi yabo so nje ngithi angiyithintwa lento mase siya kwi leadership ke manje leadership ngiyathandazake la ngiyathandazela lo I don't know ukuthi le video izofika la kumele ifike khona kodwa ngiyathandazela njengamanje la kuMkhonto Wesizwe akugcini ngokujabula aba citizens ordinary kungena nama politicians amakhulu and amaningi ama politicians asazongena and amaningi asengenile ngeenhliziyo kodwa ngekaphumela obala ngoba ayahola phela lapha uhulumeni yabo ayahola uhulumeni amanye ayahola enhlanganweni ngekaphumela obala kanti nenhlangano futhi ANC iyazama njengamanje ukuyibamba ziqine ukuprove abantu ukuthi hayi sikhona so ANC yabo so uma ngabe yila izofika ibhidane khona futhi mase ziya ekubekeni abaholi manje mina ngokwami bengafisa ukuthi kuphinde futhi mase kubekwa abaholi labo abanohlonzi obani abanohlonzi abane experience obani abane experience abasuke sebegijimile indlela mhlawumbe umsholozi ugijime nabo kwi-ANC noma ugijime nabo bekwezinye inhlangano abaholi abanohlonzo njalo why kube abaholi abanohlonzo njalo ekufuze mase kuba leadership bekhona it's because uma ngabe kuzosuka umholi we-EFF azojoin uMkhonto Wesizwe lo mholi une information already yabanye babaholi be-EFF umungazi ukuthi ipolitiki iyadlala le game ethi ngaza amahlaza akho ukuze ngawavezi thula ungangiphazamisi wangiphazamisa ngiveza amahlazo so labaholi abaphezulu abahlale bebizwa ngabantu abadala bane information eningi abahleli phezukwayo enye eyoza kwabo enye yenhlangano ethile enye yobani bane information eningi kanti youth ingena with excitement ayinayo information yabo ifana nabantu abasawu intel ayinayo information isafuna ungena kahle nani kanti ipolitiki isebenza ngeinformation ayisebenzi ukuthi fresh
ayisebenzi ipolitiki ukuthi youth mhlawumbe azabantshela abantu lento isangitshele mina isebenza ukuthi une information engakanani ethinta izwe une information engakanani ethinta abanyoza wenu une information engakanani ethinta ama politicians une influence engakanani masekiwe emphakathini ziningi izinto ezinye angishilo njengamanje so makuzongena umuntu omusha mhlambe eqhamuka mina ngithi sengifuna ukuba uMEC deep down kune information yepolitiki engingenayo kunemfihlo zepolitiki engingenazo uma ngabe bededelwa labantu laba abadala basenhlanganweni abazothi mhlawumbe vula uMkhonto wesizwe babe kwi-leadership kumele barane itheme eyi-1 bese beyashintsha bebe ama-veterans ke manje shuthi ikhokho zani manje zale nhlangano esengene kuyona njengoba sekama-veterans se-connecta nemimoya lengithe amaqabana alala ngoba njengoba evuka amaqabana ethi sihamba ne-ANC avuka amaqabana athi sihamba noMkhonto wesizwe avuka amaqabana athi ukukhuluma iqiniso uMalema sihamba noMalema iyahlonishwa imimoya ngoba imimoya sometimes ayilawuleki izenzela yona mina ngichazile mina angifihlanga mina ngifihli mina futhi ungangibiza ungibuze like sesindawonye mina ngithemba ngifika esigodlweni mina nje asana isikole sami sisebenza kanjani le edamini mangifika khona imimoya yikho mangibuza ukuthi yipi kwathiwa isahambile iyosupporta ubaba lo ohlukunyezwayo nayinto engitholile mina esigodlweni sami yabo kodwa khona kunjalo angikwazi mina ukuthi ngithi sengihamba naleqembu ngihamba neqembu i-level yami ayingivumeli i-level yami yabo so lokho engikushoyo baba uyabona umzali wakho bengabe kuzala unolwazi even lamathuna ukuthi kwangcwatshwa abantu lapha ya kwangcwatshwa abantu lapha ya wena omncane mostly uba nolwazi lwemfundo kanti makuzobhalansa ube nolwazi lemfundo nolwazi lomlando nolwazi lwezimfihlo hayi wisikhokho baba ojabula mfethu bakukhona uyabona emsebenzini mangabe uzoba nemfihlo eyaziwa wena wedwa yomphathi wakho usumkhitha emshilo umphathi wakho sezokwenza izinto usezokufavor engathandi ngoba uyazi ukuthi unemfihlo nayo uyazi unemfihlo nayo uma ungayi-understand baba lento yezimfihlo ingako kukhona into ekuthiwa ama-intelligence kwipolitiki ama-intelligence ahamba phansi efuna ukuthola ukuthi ubani ucabangani ngasikhathi sini uplanani wenzeni wone bana na i-intelligence ayireport noma ubani intelligence uzwe kahle okwamanje ngikhuluma ngoba abantu bathe ake ngichaze lento yoMkhonto wesizwe uma sekuthiwa ake ngichaze indaba ze-ANC njengoba ngishilo ngabafethu akekho umuntu ongenabo ubuhle nobubi futhi mase kuthiwa ngichaze i-ANC ngizocela ukuthi aboMkhonto wesizwe bangangizwa kabi mase ngichaza i-ANC ngoba ngisazoyichaza nayo hayi kodwa namhlanje but ANC ngisazoyichaza mzwane futhi sengichaza ama-spirit e-EFF ngiyocela aba-ANC uMkhonto wesizwe nabanye bangangizwa kabi mase ngichaza kwi-EFF ngoba ngidonsa umoya ukuthuthi so ngiceliwe namhlanje ukuthi ake ngene ngijule so it's about uMkhonto wesizwe njengamanje because njengamanje imimoya ithi boom and ayilawuleki and izambela yona uma ngabe wena uthi uthulu umholi uthuli kuzonconzuka la i-team yakhe inconzo kugcina usele wedwa uyabona ngithi angiyicacise leyo ndaba leyo kodwa zazoba khona ingqinamba hayi ingqinamba zazoba khona yabo into esoyithandazela thina nesoyilo ukuthi ngachitheki igazi ngoba mangabe sinje isimo negazi liyachitheka sizozama ukulwa ukuthi ukuchitheka kwegazi akube limited hayi ukuthi kuzodutshulwana noma kuzobulawana makuchitheka igazi kungathi kugitshela itekisi kuthiwa kiwe ralini noma kiwapi igingqeke ishayise truck ivele ivuthi itekisi kufa abantu basetekisini lichitheka kanjani igazi elisuke lihamba nemimoya phakathi yabo leli lokuthi siyomdubu uyodutshula ngoba uyimena nani igazi lokuba greedy lelo uma ngabe kuyigazi lemimoya ungaqhamuka itruck iyongena ebhasini ibhasi layisha ama comrade awu 120 kupitshike mhlambe kusindi 2
igazi lemimoya. So izofuna thina booking bhaka ngoba siyayazi leyo nto, izofuna siyilawule kodwa mase kusondela ama elections ngizobe ngilawula leyo party mina, ngizozibeka mina futhi ngibekwe abantu, ngizoyibeka mina futhi ngizobe ngilawula nje. Ngilawula nje makuthiwa khona inhlangano eyeralini okwami ngizobe ngibheka ama spirit ukuthi enze njani ayakhona. Makuthiwa iEFF yohlangana muthi mabhida ngibheka ama spirit mina, yabo. Makuthiwa uMkhonto Wesizwe yohlangana, makuthiwa iANC yohlangana, nizwe kahle ngeke ngicheme neqembu kamanje, ngizochema namaqiniso. Uma ungalifuni iqiniso fuck off, ngeke ngizwe ngempatha mina, ngeke ngizophatha mina. Oh gada angikhuluma into engekho mina ngiqwashisa abantu njengoba kuvotela ingoma ezohlukanisa unyaka, ngathi akuvotwe hayi ngomlomo. Ngaze ngasho ngathi umgodi ngalukhuzana uyavota nangaphela ukhuzana number 1 njengamanje as we speak, kathi kuphuma ama results angileli sonto number 1, number 1 and amavoti akhe aphambili le yindaba yobuyavota. So mawuyisho lento abantu abangazilutho nabantu abazidumo bavele bayithathe ngepolitiki yasemculweni kuthi wayisho ukuthi uchebe nokhuzana so namanje ke angifuni kuthiwe ngicheme nepolitiki yombusazwe, mina ngistraight mina ngisazokhuluma futhi ngeANC, mase ngikhuluma ngayo futhi nayo ngizoveza okuhle ngayo, makhona okubi ngikuveze futhi ngizokuveza ngoba khona okuhle kwenziwe eANC, kodwa manje sekushanga abantu ngendlela amaqonga ngayo sengathi ayikho into enhle enziwa eANC ngendlela amaqonga ayinamaqonga abantu ngokucima nje kagesi uthi mbembe senikhohlwe yona yonke into ezo ANC, kodwa hayi angikho lapho kwamanje, lokho ngizokukhuluma ngelinye ilanga, yabo. Noma leyo bafokazana ngothola lodwa lamethise thuluza ngahambi nalo ngilifica insimini nxama uxakile kusazoshuba kusangaze mayini ngomafavuke njengede ngabane ngunogwathi ubhathwa ikhululu ufaka amakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu lekhosazana ngathini mina bathini bona kunjani makunje kuzolo lokho kade betha abantu ngicrazy ngikhuluma indaba yonyazi nompanza ngayingena ngasho futhi ngathi le impi yakamoya ngiyi-understand ngoba ibisibhizi kakhulu ko TikTok na social media leyanto, ngathi ngicela unyazi lithule mina ngingene. Ngayingena bathe abalandeli bampanza bengabe bekhombisa ukuthi abangizwa kahle ngoba ngithi kungathi ngidefend unyazi ngoba vele bengidefend iqinise ngilazi ngokwasemazulwini hayi ngokwasemhlabeni ngilidefend, uyabona. Kwangathi ngavele ngaphoqeleka ukuthi angihambe ngedamini lami esigodlweni, ngafike ngachecka, ngithe sengichecka kwavele kwathi nyanto mase nyanto bese kumele ngibuye ngizo-address ukuthi ngitholeni esigodlweni ngompanzi, but angikwazi ukuvele ngenze kalula because into engiyitholile ijule kakhulu angikwazi ukuvele ngize la ngizothi ngithola u1 no2 no3 no4 ngompanzi, yabo. Ifuna ngimlinde beke waqala wathi uthi ngoba sengishathi mina ngeke lo ngikhuluma ngaye ngoba umuholi kunabantu abamsupportayo nabamhloniphayo, ngeke lo ngikhuluma ngaye ngoba akaskeme muntu ngenqamba manga shiya ukuthi amandla nawo umpanza uwathole kanjani nokuthi usafuna ukwa-eda kanjani, ngikubonile lokho. Kodwa ngoba njengamanje angizili ukuzolwa naye ngoba akekho umuntu engizothi uyakhala osemhlabeni othi ungimoshile umpanza ungihlumezile akaskeme muntu, ngathi ngizoyibamba le information kodwa ngizoyisebenzisa njengesikhali makuthiwa kuyaqhubeka mangishintsha ngithathwa serious. Mina mangabe ngishintsha ukuthi kuzokwenzeka kholoza mawuthanda fuck off kholoza. Mina ngikhuluma into eziningi, mina ngaveza osigujana ukuthi ba ama-scammer angakanani. Kusathusa mawuthi umuntu scammer thi hayibo wasadlala ngayo, kodwa namhlanje akekho ungaboni ukuthi osigujana ba ama-scammer kangakanani. Kwayimina engangena nga-analyze indaba kaNhlanhla ela kumalema ngathi umlili wamaphepha. Khona umlilo wamaphepha, khona umlilo wequbula, into eziwu2 ezihlukene lezo. Khona wamaphepha, khona umlilo wequbula. uNhlanhla kwangumlilo wamaphepha. uMkhonto Wesizwe umlilo wequbula. Liwequbula ushisa ngishimizo wequbula, kushisa ngishibaya vutha amalongo kubheke phezulu, kushiswa kosha makuthiwa wequbula kusuke kunyiwa lapho basop, yabo. So ifuna silawuleke thina ngokunjalo futhi noma silwa nento asilwi nawo kanje, silwa nawo ngade ngasese sifike sesoconclude ngapha. Ingakho kwathi kuthiwa kuzoba nomcimbi wenyanga eMozambique ngayi checka ngasese
ngabotha yikho leyo nto ngabuya ngeza public ngathi inyanga zesikema abantu ngaze ngasho ngathi abasuka ko Cape Town abangisi abasuka le abangisi yabo ekuthiwa mina ngingelela ngathi bonke abantu abathi bazovotela uMkhonto Wesizwe fokofo bazogaxela zinyoni benzongitshela abafana bami ngintshela abafana bami futhi namanje ngakasho ukuthi ngithi hambani niyovota uMkhonto Wesizwe cha ngisawuchecka nje indlela yami mase ngilethi feedback anginali ilungelo lokuthi ngitshela abantu ukuthi abavoteleni anginali ilungelo ngoba mina ngumholi wawo wonke umuntu okwami ugqugquzela ukuthula nokubambisana nokwenza izinto ngendlela kodwa kwipolitiki kuyarojwana uma ungakwazi ukurobha bekulunga ipolitiki so politics nje ungezi nomsulwa ukuthi uzoba lamavoti uyasho ku-IEC ukuthi usebenza ngokwe-fair nani kodwa igcina ingasebenzi fair gcwala ngiyakufakela ndoda igcina ingasebenzi fair yabo so nje ngitheke ngingena namhlanje ngiyicacisele nto mina-ke njengoba amaholidi nje angivalile mina bonke abantu abafuna umakhandakhanda ngikhona futhi-ke njengamanje mgqibelo ngikhona umsomluko ngikhona ngoba ngithi kuvaliwe umsomluko ngikhona uLwesibili ngikhona nje mawufuna umakhandakhanda uyangithinta nje uLwesithathu ngikhona lezi nsuku usend message ku-WhatsApp nje uthi my king ngicela ukufika ngisende back ngithi mawufuna ukuza usenda ku-WhatsApp wami inamba 0798130260 owani umakhandakhanda ulwa nemimoya elwa nawe mawuse ulekelela idlozi lakho kwini kulento ofuna ukuba yiyona uma ngabe ufuna umakhandakhanda kodwa uzothi uyoboleka imali ezalayo ngoba ufuna ukuthenga umakhandakhanda ngo-7,000 hayi lalela ungayenzi leyo nto awukwazi ukuthatha imali ezalayo ngoba uthi uzofuna umakhandakhanda ngo-7,000 awukwazi ukuyenza leyo nto awukwazi ukwenza isikweleti kodwa uthi uzovala inkinga ayikho amaskema athi dayisa imoto athi thatha imali ezalayo athi boleka azokusiza ayikho leyo nto mawufuna umakhandakhanda ungenayo imali khanyisa ikhandlela ngo-12 ebusuku khuluma idalwa zakho zizokwazi ukukunikeza imali mase zikunikezile qonda straight ufike uthole umakhandakhanda mase siyanqoba la uyabo awukwazi mfethu ukuthi ufuna umakhandakhanda awunawo ngisho yodwa qualifications empilweni yakho awunawo ngisho security le uma ngabe uthi ufuna umakhandakhanda before uthole umakhandakhanda thatha le mali obuzothenga ngayo umakhandakhanda wenzeni enza isitifiketi se-security mawususenzile awusaqasheki naso sewuza kumina ngibhaka nginesitifiketi se-security kodwa nguthola umsebenzi noma ngithola uhola kancane sengiya-checka mina ukuthi ibambephi ngoba wena uyikhombile indlela ibhaqwephi awukwazi baba uthi uhlale emakhaya ugade inkomo zakamakhelwane uthi hayi sengikhathala ukugada inkomo uthi ngiyofuna umakhandakhanda sefuna ukuceba no awusebenza njalo ayikho lento leyo mawusukhathela ukugada inkomo kulungileke le mali kade uyihola ugade inkomo qongelela enza isitifiketi sanoma yini ozokwazi ukuyenza kuleyo nto usuyenzile then usungafika kuthina sesenza ukuthi usukwenzile okwakho idlozi lakho sekumele ningenele nomkhandakhanda usebenza kanjani makhandakhanda noma amabhizinisi akho akhona kodwa yawa kushona phansi hayi-ke kufuneka thina-ke nomakhandakhanda kodwa uqinisekise ukuthi bengabe unonkosikazi endlini noma uhlala nengodosi akube nokuthula ngoba kusuke kuziphawa enkulu kakhulu akube nokuthula qinisekise ukuba uma ngabe kunokuthula kuba lula ukusebenza mangabe kungekho ukuthula kuqala phansi ulwelwe ukuthi akube nokuthula lapho ngathi kusalwelwa ukuthi akube nokuthula isikhathi siyamosheka asikakayi la sifuna ukuya khona kusaliwa nje ukuthi akube nokuthula ngoba ngisho uNkulunkulu ngisho idluza sihlala la kunomsindo khona mawungayazi le nto ke soli kancane ke ngeke ayithi akusiza ngayo mangangazi mina phela church kama ngubhaka nje isibongo wanza bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi ubhaka uma ngabe ke understand izwa kahle angikhulumi politiki ngikhuluma ngelanguage yakamoya why ngikhuluma politiki it's because ipolitiki wonke umuntu ngisho umuntu ohlulwayo ipolitiki uhlulwa etshela ukuthi uyazi umehluko mina angihlulwa mina into engishilo isuke izoba yiyo so angifuni umuntu onepolitiki yakhe encane noma eshebhile ahlulwa nayo afuna ukuzotshela ukuthi uyazi la angikhulumi ipolitiki angikhulumi into ekulevel 1 ngikhuluma higher grade
bathi abanye uZuma usemdala usezoshona nakhona ngiyicheckile futhi leyo nto ngicela ungizwe kahle akakaze washona umsholozi uyambona ukumbona njengamanje umsholozi usazoba fit model lokukubonayo akazoshona kusazothuka abantu usazoglowa kakhulu kunokuthi ahlehle uzobuya ke manje ezimsheni eyakhe into izoba vice versa noma umuntu bekule age yakhe uyaguga yena uzoshintsha yena usazoba musha leyo ngiyaza ayenzi sense but ilezi zinto efuna uyilinde bese uyazibuka lezo zenzeka ezinye izinto oyilinda bese uyayitnessa ngoba ngeke uyiunderstand masichaza ngoba ilevel yami yakamoya inkulu kakhulu yabo sibonge bandla nakuyena uMpanza lapha ya ukuthi cha bandla uliyekile unyazi Mpanza njoba uliyekile unyazi mfundisi wami nami lokho engibhaka ngiyakiyeka into engithole esigodlweni futhi ngiyazihokisa ngiyaziyeka ngiyama ngoba uliyekile unyazi mfundisi wami awumelusi mfundisi wami la ukhona Mpanza nami ngiyakiyeka ngoba uliyekile unyazi sewushumayela ivangeli oyalelwe lona ngokomyalelo ofikile ushumayela lona manje ngiyakiyeka izoqala phi inkinga izoqala beke wabuya wathi futhi ugxibha unyazi wena ungcono kunami nami ngiyofika ngithi nami ngcono kunawe izoba umdlalo ke lonto enjalo yabo soyidlala kanjalo kodwa njengoba uliyekile nje hayi ngiyajabula mfundisi wami sengicela ke nabalandeli bakho Mpanza la ukhona mfethu ubatshela ukuthi nabo abafocuse ukuphusha isicheke noma isidleke osubavulele sona nezintatheli zifike zingene nazo zisupporte nani hayi manje izintatheli ukuthi kuthiwe azizobhala ngabantu cha azingahlofi izintatheli manje ukuthi azibhale ngonyazi lunje unyazi cha ayiyekwe leyo azingahlofi izintatheli kuthiwe bhala ngoKingpark unje uKingpark khohlwana bafana bami nginkosi emhlabeni ngindodana ngikubona usayiplan into ngangeke ngibe nedamu yenyoni umsebenzi wami ukulwela abantu and ngisazobalwela and ngibakhela isithabathaba somuzi lapha edamini lamakhandakanda gcwale ngakufakela nangisisi Papa yini ngiyanithanda inamba yami 0798130260 kodwa uma ufuna umakhandakanda ngicela mfethu ungazi uphatheka ukuthi awungitholi senda nje uWhatsApp uthi hi Kingpark I need makhandakanda then mina ngizobuyela kuwena noma uthi nje ngidinga umakhandakanda ngizobuyela kuwena sikhulume ngikusendele nemessage sifonelane kube mnandi siyihlele yonke into ngi-interviewe kancane ukuthi ngoba angifuni ukunika noma ubani angifuni kuyaza lonto nikeze izingane ezincane ingane funa sigqugquzela zihambe esikoleni funa sigqugquzela ingane azibe nezitifiketi isathi sigqugquzela ingane azibe nekhono yabo hayi umuntu alale athi ngizovuka sengiceba nokumakhandakanda hayi awusebenzi kanjalo Papa yini ngiyanithanda kakhulu uNkulunkulu lani khona namadlozeni aza nikhusele futhi anibusiso Papa yini